Sifike lesi sokubonga ukuthi banginikeza ithuba ngafika emculweni. Ngashaya ingoma njengoba namhlanje nginesizwe esingaka kungenxa yethuba abanginikeza lona. Ngifisa ukubonga nje izwe lonke libuka. Ngicela usithatheke isitifiketi. Thatha isitifiketi. Bese ngicela ukuthi baba ukhuzwayo ngoba wakwazi ukuthatha ucingo ngifona ngo2 ngisemakhaya ngithi ngalesi sikhathi engakafika amaminithi wangilalela kuwo lo mpondo yanqamuka i-airtime wabuya back wangifonela yena back. Ngicela namhlanje ukumupha u100,000. Ngifona ngo2 yanqamuka i-airtime wabuya mina namhlanje ngithi ngalo airtime wabuyela ngayo kumina wangilalela ngacula wangithatha ngaduma nathi siphinda phindeke kawo 100,000 rand. Sanibonani. Niyaphila. Hayi. Ngisola ngishamagama ukuthi ngizobonga ngiqalethu. Kodwa nje engifisa ukukusho. Ngifisa ukubonga ini nonke kubo bonke nje abafaka isandla ekutheni uKhuzani abe yilento akayiyona. Angizukubonga uKhuzani, ngicela nje ukubonga nina ngani ngoba ngikhumbula ukuthi uKhuzani kukho konke okuyizifiso zakhe bekungeke kufezeke mangabe kungekho nina ngemva kwakhe. Bengingayilindele ukuthi le nsizwa edlulile ishiya umsebenzi estudio owawungaphelile. Nangaphazami nezingoma zazintathu noma zazi4. Sabe sesithatha yona le nsizwa kwaMpongose iyona eqedile umsebenzi wakhe. Bengiyocela ukuthi mhlawumbe kubantu ababe ngethuka ngale nsizwa bethi akusuye uMkhuzani okhulayo